Hallelujah.
At the field where we are going to do our dance, that is where you are expected as well to do miracles in terms of making sure that he's going to guide you. He's going to guide you in terms of what you need to do there. The whole family must go together. It should be my family first that goes and put in thousands of friends on here, and then you do the same as well. It's a massive event. Everybody is coming to watch that particular event. Please, the whole family, he's going to guide you. Please guide them. You also must bring on the dress, the hat. The dress, the hat, and everything. Yeah. Down the field there. Yeah. The whole family must put in money there. It's important to do that. You will see us. Take notes how we do it. Yeah, we're going now. Can you explain?
Come back. It's coming back. Yeah. Do it.
And I will get you this. And the camera guy.
And then you take it back to the put it around the neck.
Sanibonani, bengisacela nje ukubonga njengoba nibona bekusuku olukhulu abazali bami bangikhulisile sengiganile nginomnyeni bekumembeso omuhle ngikhehlile ngamula bekusuku olukhulu kabi sijabulile kakhulu and buka nje kugcwele abantu abahle lana sijabulile kakhulu and ngicela nje ukubonga abazali bami uma wami nobaba wami. It was an amazing day. Thank you so much. To thank everyone, Yazi, the Duma family, the Ratifani family, the whole KZN community for holding us down, for bringing me this beautiful Zulu queen over here. Ngiyabonga sithando sami ngiyakuthanda, and you know, you and me are gonna have a really amazing life together forever and ever. Uyablushta? Ungablushti. Ngiyamthanda guys. Ngiyabonga and thank you. Siyabonga Bonani Streaming for ukuthathela lo msebenzi. Thank you everyone. Thank you for today. Such a beautiful day, a day that God has made for us. We thank Mudimu khona go fitla despite the R3 N3 equate ra khona go fitla Mudimu ra leboga. Ditlogo tsa ngwana wa rona. It has been a beautiful day blessed by the Lord, and we'd like to thank everybody for making time go fitla. Our friends, our family, our neighbors, thank you, and may God bless you all. And at the end, I would like to thank Bonani Streaming for being with us, for doing this great job for us. Thank you. Sanibonani emakhaya, igama lami nguNanda wakwaMsekelwa. Namhlanje besizobungaza umcimbi kaLwazi Mthombeni. Uduma ulwandle kalwelwa lwelwazi inkonjana. Besize ngeqembu lothando lwamanono samsana noqhawekazi. Sizosinisa udadewethu bemula ekhehlwa abakaratefani. Siyabonga ukuthi nebonani streaming uthathile lo msebenzi. Kuba bonke abantu abafikile namhlanje ukuthi sizo celebrate uNolwazi noTumelo. Sibonga kuzo zonke intombi ezifikile la ekhaya, sizosinisa obaba bakhona, bonke abantu abasenkonzweni nabantu abakhona la eKZN abafike eGoli. Siyababonga bonke. Kakhulu saMthombeni. Siyababaza, siyanconcoza. Sibonga iqhaza la wonke umuntu owenze lo mcimbi oba indumo ezulu. Akasubone nathi umcimbi omkhulu kangaka la egcekeni. Simulisa indodakazi yethu yokuqala emcimbini obumuhle uyisimanga. Sibonga nokufika kwabayingcwele basezulwini obaba befundisi besuka kude benqamula izinkalo ngeinkalo beza la. NoNdlunkulu wamaqadu bekhona, nowayimeya eseThekwini bekhona. Baningi abantu abakhona. Sibonga nokuba khona kwayo ibonani streaming. Ngokwenza lo msebenzi ube yimpumelelo, usithathele izithombe, wenze konke okuhle, usishuthele nasesicawini. Sithokoze nakuphuma nje kwabantu. Naboke labantu basemzini womntwana, abantu abanomoya omuhle kangaka. Cabanga abantu bazophindela emuva bengenayo imali, ngendlela bayishiye ngayo imali kuleli igceke, benzela lo mntwana bethokozile. Sengazi ukuthi ke lo mntwana ngabafika abaphathe kahle, yonke into yakhe iphumelele. Okukhulu nje bomfundisi kaDesha angabuye emzini uma eseshadele khona, ngoba siyabona ba abantu abaphilayo. Siyabonga kakhulu, siyathokoza nokubambisana nanomndeni wakithi ukuthi lo mcimbi ugcina usuyimpumelelo kandlela obuyimpumelelo ngayo. Siyabonga, sibonga phezulu kwakho konke kuNkulunkulu omuhle waseBuhleni unyazi lwezulu. Siyabonga kakhulu. Inkosi babusise bonke abantu.